ekuseni. Haleluya. Makizwe kahle ingoma ithi bonke amadolo. Haleluya. Haleluya. Ibandla likaJesu ekuseni. Makukhumbula kahle namhlanje uJesu lele ethuneni bakhe. Makufunde kahle kusakhula thina besizwa ukuthi usethuneni ngoba uJoseph from Arimathea uhambe wayokugcwala. Kanti bekunendaba ebengayazi kusakhula ukuthi le ndoda engicabanga ukuthi lele ethuneni hayibo ayilelanga. Le ndoda iyasebenza. Le ndoda imatasa. Njengoba ngicabanga ukuthi ilele ethuneni ngesuku lweSabatha. Only to find out ukuthi le ndoda ayilele. Le ndoda isemgodini. Thank you, Jesus. Sometimes kuneculo engilithandayo elithi lona sengiyabala Nkosi ngokuhle ongenzele khona. Impela liyamangaza uthando nalo ngami. Ngicabanga ukuthi le ndoda bayibethele emthini. Hayi ngoba inamacala. Hayi ngoba unoshile. Le ndoda yayimsulwa. Haleluya. Ngike ngafunda ngestory seprofita. Ayehamba uElisha hamba noElijah. Ithe indoda seyazi ukuthi insuku seziyabalwa. uElijah watshela umuntu ahamba naye Elisha ukuthi babela mangabe ufuna ukuthatha le nto engenabungozi engihamba nayo. Ngicela mina nawe singahlukani. Ngicela mina nawe sabe sonke. Uprofita wazula amazwe kodwa lo okumele areceive wathi angindawo. Wathi noma sokhathela uzoqhubeka. Wathi noma ndala ngaphesheya kweJordan uzoqhubeka na. Umlandeli wasakindawo. Wathi noya khona ngizola. Haleluya. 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 Kunento engizwile. Kuthe emva kokuthi sekathathiwe ijasi wakhuleka. Le ndoda yayamkela. Ngifuna ukukhuluma nomuntu othile la ekhaya namhlanje. NgoLwesine babambopha uJesu. NgoLwesihlanu usemthini bayambethela. Bafaka iphikiri bayakhuluma izinto. Abanye they were mocking
ukufa akuzange kuphelele kuye, kodwa ekufeni kwakhe kunemfihlakalo engiyibonile ku-Revelation chapter 12. Ngibona owesifazane bekazithwele, sekufikile insuku zakhe ukuthi atete. IBhayibheli liyasho gogo ukuthi bekahelelwa. So omama we understand ukuthi ma uhelela awukwazi ukuzisiza, awukwazi ukwenza lutho. Emva koko lonke ngizwe iBhayibheli lichazela lithi uDrago bekahleli alindile ukuthi azogwinda lo mntwana, ahlele alindile ukuthi azobhidiza lo mntwana. Alikho igama. Ngibona owesifazane umhela uzange ulinde ngoba kukhona isitha, umhela uzange ulinde ngoba kukhona uDrago, umhela uzange ulinde ngoba bakushiye wedwa. Akhulume nomuntu kule Easter weekend ukuthi kukhona izimo ngabe ubhekana nazo namhlanje, kungabe nenkinga ozabe ubhekana nazo, mhlawumbe kuqabe ukufa or ukugula. Mamelana, iBhayibheli lithi lona, and the dragon stood before the woman which was ready to deliver, for to devour her children as soon as it was born. USathane unendlela yokuziveza mangabe sekune